siye kohadingazi siphile kulezi indawo engale indawo yasenhlangwini indawo ongayichaza nje njengendawo nje muntu wayishaya emxholweni angithinta uma sokhuluma ngendawo yasenhlangwini indawo yasenhlangwini indawo yasemakhaya esaphethe isidala nje kahle kahle njengoba ubona nje kade ngiphefoma nentombi nje la stage umthetho usabanjiwe indawo nje emakhaya kahle kahle kodwa-ke ngoba phela sekwabakhona iziciciki lento ezintsha lezabelungu lonke izinto ubona nje ukuthi manje sekunezinto ezingaziciciki kakhulu ezabelungu kodwa nje kahle kahle indawo yasemakhaya kodwa indawo enhle futhi nje ayinabugebengu nje iyahle kakhulu indawo ekahle kakhulu ukhulenzani uMagomazi laphana nje ube umbani onzani owenzani uma ulapha usalapho nje ukuthi bengenzani njengoba ungibona sengize ngaba yiciko nje la ngiqale engomeni kahle kahle bengidlala ingoma nje isigodi sonke kuyaziwa ukuthi uMagomazi nje umfana obekade eqeqesha izintombi nezinsizwa iy'nsizwa sengiziqeqeshile eziningi kumanje zisemavasithi ezinye sezaqeda isikole bakukhula abanye ngithatha abanye ngikhule nje ngidlala ingoma ngoba nawe umdala kufikela kanjani mhlambe kukhona nawe owayeqeqesha abanye wangena kuye wayisusela kuye lento ukwenze kanjani noma uvele wayisukela nje wathi awuthi-ke ngingene kule nto ngifake nabanye igenge engangami nabancane kanjalo futhi hhayi ngavele ngaziqalela nje straight ingoma ngathi ngiqeda isikole nje ngo-2012 2013 ngingene engomeni ngazihlanganisela abantwana ngabahlanganisa bayenza le nto kwakhona abathandayo uma bethanda nabo beza ngamibizana nje one by one bagcina nje sekuyiqembu lelo qembu igama lalo kumanje lisakhona but angisekho kulona selikhula ngezigaba ngezigaba iqembu lalo lami inkanyezi yobusa selashintsha waba inkanyezi yomgangala sabona ukuthi ake sifake negama lesigodi sangasekhaya njengamanje umuntu olidayo lelo qembu mina ngayiyeka ingoma umfana omncane ukhuliswe yimi engomeni umfana loyo ngayiyeka ingoma ngathi ake ngishiye nje izingqabane zingabikho ngikhuphukele phezulu estage ngibe umculi njengoba sengumculi ngifuna ukubuza lokho ukuthi-ke uMagomazi lo ongumculi kamaskandi kusho ukuthi ungasho ukuthi uzalwe leya ngoma evele yavulo wena ya impela uzalwe yona ingoma le iqembu leli inkanyezi yomgangala yini manje sekufake iginqi ngokuba nothando lokuba umculi kamaskandi njengoba ngiqale khona engomeni kahle kahle angifuni ukwenza emunye umculo ngaphandle kwalo engisuke njengoba ngidlala ingoma yesintu nje thake ngingenele emculweni ngaphinde ngadumula bona abantu abami laba engibaqeqeshile mina ngibona nje lo mfana kade la eceleni kwami ogqoke into ezinjengalezi zami umfana wakambanda nawe uphuma phasi kwami nale ntokazi le usiphephile baphuma phasi kwami bonke bona iqembu leli lenkanyezi bengikhetha kubona laba engizokhuphula ngabe studio usubafaka ngase ngiba nabo emculweni ngibona laba ngibhekhelayo uzwakala umuntu oyithandayo indawo ovele nje ngasho ukuthi endaweni kusekuqalile kuyabonakala izinto zenzayo mase kuthiwa nangu uMagomazi manje useyacula futhi ufika la wena sesike sayidlala-ke ney'ngoma zakho ngicabanga ukuthi bakuthola nethuba abangakini ukubona awu nangu uMagomazi simbona kumabonakude njengomculi-ke manje bakumukele kanjani kuthekani endaweni lapho-ke futhi hhayi ngingathini akekho ngajabulile mama ukuthi ngivula nje ifoni yami makhona inamba yami ko-WhatsApp kanje ngiyazithola izincomo left and right ko-Facebook ipage lami ngiyazithola izincomo left and right ngoba sebayazi sengumculi bayazi ngisuke engomeni ngasekhaya kahle kahle ngingathini ngasekhaya akekho omunye umculi kamaskandi othe efike wabedlala emisakazini nje mina ngedwa kokuqala ngabe ngidlala nabomabonakude njengoba idlala izingoma zami la kugubhu lami kusayimi nje ngedwa so bakuthakasela nabo lokuthi babone ukuthi le nto ngaqala engomeni yebo bona bakhona basho ukuthi siyabona ukuthi hayi uyophelela laphi nalento yakhe kodwa ngathi uma ngisuke engomeni ngikhuphukele emculweni kamaskandi kwakhona basasho ukuthi sewesibona ukuthi uyophele lapho nanko-ke ngila njengamanje bayibona into iyaqhubeka but-ke sebeyancoma-ke abanye okay mntakababa ucabanga ukuthi yini oyenze kahle mhlawumbe abanye abangayenzanga engingakusho nje njengoba ngisho ukuthi bengiqeqesha intsha lento engiyenzayo ihlanganisa intsha into yenzayo yenza ivele ine-support njengoba ngihamba nalezi ngane intombi engasekhaya intombi kuphela ingane eyintombazane intombi into edlala ingoma kuphela so njengoba benza le nto basazigcine beyizintombi nanokuthi-ke igenge le eyibafana ingatholakala ihlala esitradini ibhemana nensango ibe khona into ezikhipha bhizi ngayo uba ngize ngisho ngisemathekweni ematohweni ukuthi hawu abafana bamagomazi emgaqweni batholakala bange bezikhompozela izingoma or becula ingoma zakhe lokho kwangishiya kungenze ngakhuthala ukuthi into engiyishiye emakhaya basala beyenza babe bekhompoza izingoma kulungile ngikubambe la yabona-ke isikhathi sokuthi sengasengomeni ngizwakala-ke umuhle umsebenzi nendawo aqhamuka kuyona ngicabanga ukuthi-ke nesizwe sesinhlangwini kufanele kuba-ke siyayiqhenya ngabantu abasuka besebasha kodwa besayibambe ey'mpandeni la isuka khona phansi uma umuzwe nje ukuthi usesintwini usesikweni akayikhohlweni akancane ukuthi ubani akagcini ngalokho ukutshala nakwabanye into esiyishayela ihlombe kakhulu-ke lokho ngoba kuyenzeka umuntu
umuntu asuke endaweni ahambe yocula adume abele kodwa uthola ukuthi umphakathi aqhamuka kuwona kunebanga phakathi kwakhe naye kunokuqhelelana akekho lapha akazenzile khona. Kulokho-ke nje amanje ahambe nje phansi leke kwelasempumalanga koloni ukunikeza nangumahlale